Bangcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. Kusahamba kahle bazalwane. Yeah. Ogandaganda bangena steering. Basagadlazela noma sebepakile eceleni komgwaqo. Noma kerezela beya khona. Hallelujah. Azalwane, this time around this is over very serious and very deep esifundisweni. Hallelujah. Sizoba serious and sizoba very deep. So kuyosiza ukuthi ilona loya fasibhande. It's gonna be a bumpy ride, but it is worth it ekugcineni kosuku. Hallelujah. Yeah, and ngiyacela siqonde lokho ngizokuphinda futhi. Khona umfundiso oke wakusho la kuma social media ukuthi isifundiso seqiniso is not exciting. Yeah, sithokozisi ngoba sikonfronta izinto othola ukuthi uAdam omdala ube comfortable kuzo. Isifundiso sikaKristu siyohloza izidleke we uAdam omdala uba comfortable to sit. So isifundiso sikaKristu is very offensive as well. Amen. Basalwa. Siya offender. Siya khuba. Ngoba indaba yokukholwa, it's not just ukuthi skitazane kube njeya. Kodwa uhambo lubalekile elokuguqulwa. And angikusho lokho. Uguquko alukho comfortable. Sisekhona abangcwele benkosi. Uguquko alukho comfortable. Lugxotha ukunethezeka uguquko. Uguquko lune tendency yokubhidliza izinto ade sewuzakhile. Why identify as way of life. But isifundiso sikaKristu uma sifika sichitha yonke leyo nto. So kubhlungu kuhlakazwa kwento wena athi usuthi uyakhile and yiyo. Yeah. Let me say this ngoba nifastila nikhenyameni. Uyazi ukuthi kunabantu ade sikhonza nabo la edomain. Engithi abazalwane ngoba lelo gama liyadura. Kunabantu ade sikhonza nabo la eChrist domain. Today we see them no more. Baxoshwe ipulpit because belikhuluma lokho abangayimisela ukukushintsha. And belikhuluma izinto abangayimisela ukuyidedela. So ukuze nje kube right, they walked away. Nezwa bazalwane. And I love them. Awu ngiyabathanda. Anginankinga futhi nabo. But I cannot compromise what God is telling me to say ngoba ngifuna ukugcina abantu eziturweni. So lenge ngayikhuluma nje lightly, but it's very serious. Ingakho ngiyiveza leyo ukuthi la ebandleni sike salahlekelwa abantu because isifundiso esifundiswayo siphambanile nalokho ade beyimisela ukugcina.
Uyabona uPeter ufike athi okay uJesu in fact wayefundise something that was very offensive. Uthi uJesu ongadli inyama yami. That is John chapter 6. Ngiyafisa ningiphuthumele evesini. Uthi uJesu he who does not eat my flesh. So media team ngiyacela nibe very quick guys ningitholele iverse. But it's chapter 6 incwadi kaJohn. Kuma gospel awu4. Uthi uJesu ongadli inyama yami aphuze igazi lami is not fit ukungilandela. Fika sho njalo uJesu. Ngiyakulento ukuthi kusukaphi kuze uPetro athi singayaphi masuka kuwo. Ngoba amazi okuphila atholakala kuwo. No, there I have to ground it kancane. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. Uthi uJesu ku John chapter 6 verse 56. The one who eats my body and drink my blood lives in me and I live in him. Okay, qhubeka. Uthi the Father of life sent me and he is my life. In the same way, the one who feeds upon me, I will become his life. So uthi uJesu aningilungisela ngeNIV ngoba sangena kwiTPT izophoqa ukuthi senze icase study kuleli verse kanti ngiyandlula. Uthi uJesu ubaba wempilo yonke ungithumile and I feast on him ngiphila ngaye. Usethi nani ke njoba nginifundisa kanje ukuphila kwami ukuphila kwenu kuzoba impilo evela kimi. Yabona? So he who feeds on me odla kimi, in other words ophuza igazi lami adle umzimba wami noma inyama yami uzophila ngenxa yami. Right? Let's continue. This is the bread that came down from heaven. Your ancestors, okay, qhubeka khona ingxenye engiyifunayo. Okay, wakusho lokho efundisa esinagogweni eCapernaum. Yes. Okay. Yizwa ke. On hearing it, many of his disciples, uJesu ubenabafundi abawu 72 ngisho kahle. Yes, he had 7. So uJesu had a church membership of 72. Sengisho permanent membership, not regular visitors. uJesu ebandleni lakhe ubenama regular visitors. In the same chapter uzowafica lama regular visitors ethi kudala sikufuna. uJesu waquza wathi aningifunele izwe nilizwile, ningifunele izinkwe enizithole ngayizolo. Yeah. But masikhuluma about permanent members kwi ministry yakhe there were 72. Now uJesu uyafundisa kule asikho isixuku la khona abafundi 72. Nikhona bangcwele. While Jesus was teaching, lithi iBhayibheli bekuzwa lokhu abaningi babafundi bakhe bathi this is a hard teaching. Who can accept it? Are we there bazalwane? Kusho uJesu. I mean kusho abafundi. Bathi lesi sifundiso osinika sona sinzima ukuba sisamukele. And ngicela sizwe kahle. Alisho iBhayibheli ukuthi kunzima ukuthi sisiqonde. So they knew very well ukuthi uJesu wayethini. They understood. But the problem la, it's not understanding bazalwa, but the problem is receiving. So there were things ade bengekho ready to release in order to receive the wisdom of God.
Let's go. Aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, "Does this offend you?" uJesu wayebuze ngazi bazalwane. He knew very well ukuthi they are offended. Abadidekile bakhubekile. Bazalwane ngifuna ukuthola umehluko la. Abadidekile ingqondweni bakhubekile. Angeke ukhutshwe into ongayiqondi. Into ikukhuba ngoba usuyayiqonda ukuthi ithini ndibizani kuwe. Asiqhubeke. uJesu uthi nothini manibona indodana yomuntu inyukela lapha eyayikhona ekuqaleni. It's a story for another day. Qhubeka. Umoya ophilisayo. uJesu uyabasiza because we understand ukuthi kwakona ukuthi babe offended, it's because they are things ezibabambile, and le into ezibabambile, it's because of the flesh, not because of the spirit. Usethi qaphelani ke nazi lokhu ukuthi umoya ophilisayo, the spirit gives life, the flesh counts for nothing, inyama kayisizi ngalutho, umoya ophilisayo. Sethi kuJesu amazwi engiwakhuluma kini agcwele umoya futhi awukuphila, they are full of spirit and they are life, the words I speak to you. uJesu is simply saying lento enibambelele kuyo eyenza ukuthi nize nibe offended by isifundiso ayisizi ngoba iyithelo zenyama, but amazwi engiwakhuluma kini they are life. Asiqhubeke. Kodwa phakathi kwenu khona abangakholwa kusho uJesu. Ngokuba uJesu wayazi kusukela ekuqaleni which of them did not believe and who would betray him. So uJesu kuleli bandla lakhe le membership ewu72 wayebazi bonke, wayazi ukuthi naba bazosala naba bazoxebuka, phakathi kulaba bazosala nangu ozongidayisa. He knew. Qhubeka. He went on to say, this is why nganitshela ukuthi akekho zakimi until kuze kube ubaba omenze njalo omupha amandla to do that. May we receive grace to come close to God. Nikhona bazalwane? Engathi singawumukela umusa wokuba ngabasondelayo kuThixo. Singasondeli ngezikhwepha zethu ngoba sizokhathala. Singasondeli ngenxa yomqondo nokuhlakanipha ngoba sithi siyakwazi ukucubungula, sizokhathala. Engathi umoya ongcwele ngasilekelela ngomusa nangamandla akhe kube uyena osiphushela to the Father. Asiqhubeke. Yizwa kusukela ngaleso sikhathi abaningi babafundi bakhe bamfulathela abaphindanga bamlandela. From that time many of his disciples benze njani? They turned their backs on him, azange besamlandela. uJesu la he was safe because wayengazelanga following, wayezele assignment. Khona bazalwa Jesu wayengazelanga in. Yeah. He came. uJesu he was more faithful to the assignment more than the following. Ake ngisho kanje empilweni yakho. You will only succeed mawazi ukuthi uthembeke obizweni lakho. Not ukuthi ubani okushayela izandla, not ukuthi ubani okuvumayo. Nikhona bazalwane? Ngoba abantu bane tendency to be loyal to their feelings and they are loyal to their needs. Anytime umuntu esendaweni where idingo zakhe efila sengathi ayihlangabezeki,
iloyalty yakho uyayi-withdrawa. So kuzokusiza angazi ukuthi yiphi assignment empilweni yakho that you are busy with. Make sure ukuthi you are faithful to the assignment more than i-applause ne-cheerleading yabantu. Make sure. Then you won't betray your calling. Asambe, verse 67. uJesu ke wabe sephendukela kwaba u12. Kusho ukuthi the time ekhuluma I always see this scenario. Kwaba khona split. Kwavele kwazenzakalela ukuthi i12 ibuye ngapha then i60 something ibuye ngapha. So immediately laba befulathela behamba lithi iBhayibheli wabe sephendukela kuyi12. And nanku umbuzo ababuza wona. Anifuni nini nani ukuhamba? Akasho ukuthi nani niyangishiya. Ubanike ubavulela umnyango uthi nani anifuni nokubalandela. Verse 68. Nangu kuPeter sephendula. Uthi Peter, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Singayaphi inkosi uma sisuka kuwe ngoba amazwi okuphila atholakala nguwe. Kukhuluma indoda esazobizwa ngokuthi uSathane. Tuwe Sathane esuka emva kwami. Bazalwane mina ngazi kodwa ke uNkulunkulu uyosisiza. Kusho uPeter bazalwane. Osazothi angilazi ulihlanya lolu. Usuyabona uJesu umlandela obuperfect. Umlandela ngoba uyayizwela isidingo sakhe kuba ubuthakathaka bakho. Kukho ukuhluleka kwakho. In fact, the more you are inadequate is the more reason you should follow Jesus. Ukushoda kwakho ikona ukukunika izathu ukuthi umlandele. Awumlandeli ngoba uperfect uphelele ungashodi ngalutho. Abantu abangashodi ngalutho abasiboni isidingo sika Jesu. Nabantu abayitshela ukuthi abashodi ngalutho abasiboni isidingo sika Jesu. Mina ngisho uPeter na uthi singayaphi? Kusho indoda esazophika uJesu, kusho indoda esazomvimba ethi uye eJerusalem uyobethela, kusho indoda esazogenqa indlebe zabantu. Usezwile ukuthi uJesu unamazwi okuphila, but i-weakness yokuba umuntu it's still there. And it is the very same weakness emenza noma yena wayengekho aware ukuthi there is a certain level of weakness kimi, but konke ayimtshela phakathi ukuthi this is the man of your journey. Kunezinto ongekho aware ngazi ukuthi uyashoda kuzo. Ingakho mhla uJesu evukile kwabafileyo, umuntu oqala khuluma naye deep things uPeter. Usakhumbula before ayobethela uthini uJesu uPeter? Uthi uSathane befuna ukusefa njengokolweni. Kodwa ngikukhulekelile ukuthi ukukholwa kwakho kungakubetray. Usethu uJesu ukuze mhlase ubuyile uzoqinisa abafowenu. So uPeter akaqhamuka ngesetshelwa lawo mazwi. uPeter akaqhamuka ngesebuza ukuthi do you love me? Akaqhamuka nje seshumayela kuphenduke 3000 out of the blue. Uhambo kuPeter like he recognized ukuthi ayikho enye indawo esingaya kuyo. Inkosi le enguJesu iyona ephethwe amazwi ani okuphila. So ke ngisho lo mthemelezo to say kuwe mzalwane, never mistake isifundiso for entertainment. Isifundiso angithi mzulu uJesu utheni babuze ithi kuyanikhuba lokho. Inyungu ukuthi bakhubekile ngoba wayazi ukuthi what I teach it offends the fallen nature. It challenges the norm.
awutshela umakhelwane grow you must. So ke umjovo ozokukhulisa awukho mnandi. Sometimes uzoshaya kube ngathi ushaya ethanjeni. Awazi umjovo uthi mawushaya ucabanga ukuthi Sunday ngiye nenkonzweni noma ngingayo. Hallelujah. Lastly bazalwane bese singena ezwini la namhlanje. iCNN ngithathe kahle. Isifundiso masifika ezindlebeni njengekholo. You don't interpret what is being taught, you receive it. Enye inkinga yabazalwane, when you teach, they want to interpret intshumayelo, bafuna ukuyitshutsha esimeni sabo. What lento otshelwa yona la seyinterpretiwe, ayidingi another interpretation. So abazalwane banayo ngizokubeka kanjani, banalo lelo siko lokuthi intshumayelo mabeyizwa bafuna ukuyi-interpreta. Once wayi-interpreta intshumayelo izolahla i-direction engeke isayenza lento ade kumele izoyenza kuwe. Receive it as it comes. Don't interpret like ubechaza ukuthi. Waqala wathi ubechaza ukuthi, it means you interpreted. Abazalwane they interpret. Don't interpret a teaching. Receive it. Ngiswele ukuthi ngingabekisa ngani ezokunika isithombe ukuthi yini lengikhuluma ngayo. Ngiswele umzampulo, ngiswele uEG. But ngiyacela ungayi-interpret in intshumayelo. Receive it as it is. Yabona ezinye zezizathu ezenza ukuthi abazalwane makunesifundiso bangabi nembuzi ngoba they interpret. Yeah, uya-interpret umzalwane bese dawo besho ukuthi hayi ngisettled mina ngimzwile. No. Awungizwanga, uzwe your own interpretation esifundisweni. Ake ngiphinde futhi. Don't interpret. Ngalenze lo phutha. Receive it. Thank you Lord. Hallelujah. So ke isifundiso bangcwele sinjalo nje. Ingakho ibandla lokuqala labazalwane bebe very sharp man. Labazalwane bebe sharp. Futhi awumathi wabayabuyiswa manje bebuka indlela esikhonza ngayo. Ngisho sishumayela bangasihleka ukuthi hey, what are you guys saying kahlehle? Because they knew very well ukuthi uma kukhulunywa ngesifundiso okukhulu, they knew ukuthi isifundiso it's a matter of life and death. They knew very well. Uyazi ukuthi kahle ibandla likaKristu asisibo abantu bokuthandwa emphakathini. Uyakwazi lokho. Unless ungowekamo. Abade bekhona izolo ke bayazi ngikhuluma ngani. Unless ungowekamo. But wena okuthiwa phuma kuyikamo kumele wazi ukuthi hayi angiyena umuntu okuthandwa. Uthini uJesu? Uthi ningacabanga ukuthi ngilethe ukuthula. Uthi no, ngilethe umlilo. Ngilethe inkembe ehlukanisayo. Bese athi ubaba nendodana ngeke bahlalelane.
depending ukuthi ubani othola ivangeli phakathi kwabo. Athi umakoti noma mezala ngeke baze bahlalelane depending ukuthi ubani okholwa phakathi kwabo. Athi oyedwa eze kwizelamani uyoba isitha uma kwenzekile wathola ivangeli abanye bengakhona. Kuyovuka izitha endlini eyodwa. uJesu ekhuluma ukuthi ivangeli maselifikile it separates impurities. uJesu ke wayidisplaya leyo nto. Lithi iBhayibheli bathi bemfuna kwafika umlayezo de umama lapha nabafowenu. Wathi ubani uma wami? Obani abafowethu? Uma kunesiba benza intando kaNkulunkulu. Yabona ukukholwa kwakho mangakafiki leso sigaba. Hayi. Useyingxenye yekama. Sayingxenye yekama. So ke we need isifundiso basalwane. Glory to Jesus. Yini esiyidingayo? We need isifundiso. We need isifundiso. And ngicela ukukutshela isifundiso isona esizokukhulula. Sona esizokukhulula. Sona futhi esizokunika idirection yokuhamba noThixo. Isifundiso. Hayi isifundiso sasesontweni, isifundiso sikaKristu. Nikhona? Hayi isifundiso sakuphi? Sasesontweni, but isifundiso sikaKristu. The doctrine of Christ. Ingakho ngoba nihleli la aniwona ama church member yebo ngokwelanguage yabantu nangokujwayela kwabantu ke kuthiwa amalungu ebandla. But according to the text singabafundi baka Jesu. We are disciples. Sho njalo uJesu maye banika abapostoli lento kuthiwa yi Great Commission, ukukhishwa, ukuthunywa. Uthi uJesu nihambe nenze zonke izizwe zibe abafundi bami, not ama church members, not ikomiti thizeni, but what bazalwane? Disciples. Nenze zonke izizwe zibe abafundi bami, zonke izizwe. So ngoba ukholwa nje mele wazi ukuthi ngale kokuba umzalwane ngiyini? Ngingumfundi kaKristu. Ngiyawubonga lo amen. Avungifudumalisa. Bengudinga. Umfundi kaKristu. Ayawusho ukuthi ngumfundi kaKristu. Ungumfundi kaKristu wena. Uchaza ukuthini ukuthi ngingumfundi kaKristu? Uchaza ukuthi ngingolandela uJesu eduze. Ngitadisha bazalwane. Oba nje abakubatadisha impilo kaJesu ehamba emhlabeni waye umuntu onjani. Kumele uqale lapho. Uthi uJesu wayephatha kanjani? uJesu makune opposition phambi kwakho ubephendula kanjani? You are studying your leader. Uma sikhuluma ngeassignment yokusindisa abantu ezonweni le uJesu ayinikwe yona, ifaithfulness yakhe to the assignment beyinjani? You are studying Christ. Lento uthi umfundi chaza ukuthi you are following Jesus in his footstep closely so. uJesu bethandaza kanjani? How much time did he spend in prayer? Kusho ukuthi mawumfundi kaJesu awungithi imali Nkosi yami. Mawumfundi kaKristu uyazihlupha ngalomlandelayo. Uyabona le iganeso oba nayo but akekho lapha but yabona iganeso oba nayo ukuthi usibani bani kwenzakalani sizwile kuthiwa ubani owaziyo uzofonela hayibo busuzwile kwenza yabona o follow up oyenzayo la
awuyi-apply Christ. Manje umosha i-energy endaweni e-wrong, apply kuChrist. Mina ziningi izinto engisayifunda kuJesu. Angithi uyaphila bazalwane. So ngiyaye ngibufuna ubuso bakhe. Ngimbuze imibuzo. Wenza kanjani ukuthi uvume isiphambano noma wawuza ukuthi siyaxaka as umuntu? How did you do it ekugcineni? How did you overcome fear? I pray like that. Uyenze kanjani le? I need wisdom. I need insight. Yindaba ukuba umfundi. As a result uzobona kunezinto ozophaphama ukwazi ukuyibekezelela esikhaleni. Because uJesu uzokutshengisa. Abanje khona angayifuna kuye for years seeking him in prayer. And one day he came. Amfundisi yahlanya kwafika uJesu. Yes, he came. He came. And he told me the mystery behind. Wangitshela ukuthi imfihlo yala ukukholwa. Hawu, what the hell ukukholwa? Nami ngangihamba ngokukholwa ngisenyameni. It's not prayer, it's not fasting. You need to work out your faith. Ngathi, thank you. And ngempela ngithe mangiqala ngi-apply faith ngabona kuba ne-shift. Ngathi, beyiqinisile imvana. So ukuba umfundi kaJesu akusikho ukuze esontweni ulayela intshumayelo uthandazelwe uwe mawuwa sekuphelile. Lento kuba umfundi kaJesu uyenza kahle in a secret place ungabona umuntu. Ngesikhathi somthandazo, ngesikhathi sokufundiswa, ngesikhathi la khona ubhekane nezimo. Ila kumele uyikhuphule khona. Khona le statement esike saduma in the past few years esasithi what would Jesus do? It was WWJD. What would or WWJD? Yeah, what would Jesus do? So umzalwane uma enenkinga akhuphule lesi statement, what would Jesus do? Bese kuvuka iscripture, he kept quiet. Nami I will keep quiet. Ngijabona kuba umfundi. Ake singeneke namhlanje. Ngicela sibuke nje le topic masinyana, won't take long bazalwane. Ethi nje let love lead. Let love lead. Let love lead. Let love lead. It's a topic yanamhlanje. Let love lead. Yeah. Let love lead. Uthando akube yilona olusiholayo. Kwale ngoma angaza ke siyiculeni. Ayiculwa kudala. Ayithi simbona ngothando lwakhe, simbona ngothando lwakhe, simbona ngothando lwakhe, uJesu yamanga. Yayazi semleyo. Bekuthi angiqala usama ngiqale ingoma zakudala. Ake siyiphindeni futhi uzoyizwa ibamba usama. Simbona ngothando lwakhe, simbona ngothando, simbona ngothando, uJesu yamanga. Simbona ngothando, simbona ngothando, simbona ngothando, uJesu. So let love, in whatever you do, uvumela uthando lihambe phambili. Yazi into yenza ngothando noma thiwa izokhosta something precious kuwe.
but akuzweli ngoba uthanda ilona oligijima phambili. Usuzobona ke why sine generation yamaKristu ebala izibale ngisho inzwane makumele ikhiphe something. Sikwenza ngezikhwepha not ngothando. Ayisho futhi what let love lead. Sizobuka leyo namhlanje. Abazalwane, uyabona uma unothando ngisho idemoni liyacobeka malithunywe kuwo. Yazi idemoni licotshwa uthando more than umlilo namandla negazi negqama nemkhonto evuthayo nembani kaJehova. No. Love. Mina I've seen deliverance enziwa uthando. Which year was it Hape simenye umfundisi la eSoul City uDube? Wayekhonza esitoro lapha mawunyuka ngasebhendini unyuka uyaphezulu. So I was ministering that day. So mangiqeda ukushumayela I'm praying for people. Besathi umoya ongcwele mangithi ngidila naleli demon lengane athi umoya ongcwele let me teach you something new nge-deliverance. Ngathi okay. Wathi biza umama wengane. Ngathi uphi umama wengane? Uthe esezwa wathi umoya uyakhumbula lapha. Wathi umoya ongcwele leli demon lingene la ngoba umntwana kudala efuna uthando kumama kalithole. So ispace lomntwana naso for uthando likamama kugcine occupy idemon. Ngathi what? Ngiqala ke into enje. Wayesethi biza umama umbeka isandla ngempela I prayed for her. Wayesethi umtshele atshela ingane nje ayithanda besayihaga. Ngempela umama wathi mntanami ngiyakuthanda. Oh yes, I even said tell her ukuthi uyaxolisa la ungamthandanga kahle khona washo ukuthi la engakuthandanga kahle khona ngiyaxolisa ngiyakuthanda ngathi mhaka. Immediately mhaka the child was delivered. Demon went out. Akubizwanga igama lika Jesu. Then from there umoya ongcwele waqala wangifaka kuma cases where engifundisa ukuthi i-deliverance through love isebenza kanjani. Ngafunda ngaze ngathola knowledge deep ngothando. So kunama spirits noma kunama demoni angakhishwa umlilo negama elinamandla lika Jesu. Uthando ake sithi uthando. Two, mele wazi ukuthi uthando is the highest level of God's power. Thando. uNkulunkulu unamandla okugoqa umhlaba in a split of a second. uNkulunkulu unamandla okuba seyindaweni zonke ngesikhathi esisodwa. uNkulunkulu unamandla infinite awagcini, but there is a highest level of God's power. And I was so humbled mhla ngithola ukuthi amandla ajulile naphakeme kaThixo yini bazalwane. Yeah. Lithi iBhayibheli he does not only have love but uqobo lwakhe uyilo uthando. So masithi let love lead, we are simply saying let God. That's why iBhayibheli lithi akekho wazana noThixo kodwa ozonda umzalwane wakhe. Akekho. Sithe alignment angithi le fasting. Isho love is the greatest. Litheni iBhayibheli lithe uthando lusibekela inqwaba, not ezithize but inqwaba. Uyazi isho ukuthini le nto ukuthi uthando lusibekela inqwaba? Kuchaza ukuthi no hate can override love. Ayikho inzondo engahlula uthando. Only if you allow love to reign in your heart. Do you have love? That's a question. Engicela uyiphendule wena. Do you have it? Unalo yini uthando phakathi kwakho? Kuneyinkinga njengamanje, kunezimpo kuzo. Uyazi ukuthi isotsha othatha ulidinga all along. It was a soldier called love. Love
It's another grace. Grace that changes everything. Love. Ake siphinde sithi uthando. So let love lead. Makuthiwa let chaza ukuthi livumele. Let it lead. Oh my God. Konke ngingayifundisa la ekhaya not so long ago beku last year somewhere September kwakungama Bible study kanje. Ngathi thina abazalwane sine tendency ukuthi sifuna ukusheshe senze singavumelanga uthando lusenzisi. That is why wenza bese uyabala. Uthi hayi ngeke khona kunini ngaqala hayi ngeke iviki lesi4 hayi ngeke indaba ujahela no ungajahela ukwenza uvumela uthando. Oh bazalwane vumela in allow love to lead. Then mawenza uholwa uthando wenza ungabali wenza ungakhononi ngoba unalento ethi God is enough. Yabona isho futhi let love lead. Vumela uthando luvumele leligama elithi let ichaza ukuthi yenze njani uvumela kusho ukuthi as much as uthando lu willing ukusebenza but amandla ukuthi lisebenza lele kubani kuwe by allowing ngokuluvumela. Let love lead. Luvumele lento ukuthi ivumela uthando ichaza ukuthi sekunezinto okumele uyishift ephambi kwakho ezivimba ukuthi uthando lusebenze. Uthando malusebenza uNkulunkulu namandla akhe ayabonakala. We can akwazi ukuba absent uthando uNkulunkulu abe present. In the presence of love there's a fullness of God. Angithi uyayibhala phansi lengane kwane ngoxoxela yona. Ekuchichimeni ebukhoneni bothando kunokuchichima kaNkulunkulu. In the presence of love there is fullness of God. Ake siphinde sisho sithi let love lead. Awuthandaza ngoba uxakekile kuNkulunkulu, uthandaza ngoba uyamthanda. Ilento ehlukanisa ke imthandazo ephendulwayo nemthandazo yasesontweni yokuthemeleza. Whenever you pray as a believer, musukuthandaza ngoba kuthiwa it's a must. As much as it's a must, musukuthandaza ngoba uneyinkinga. As much as lishilo iBhayibheli phonsani kimi zonke inkathazo lethani konke ngomkhuleko, but mele wazi ukuthi the greatest purpose behind the prayer ngiphusha ukuthi I love God. Angusisi uma uthandaza ngoba uphushwa ukuthi uyamthanda uThixo uzovaluisha ifellowship naye more than ukuthi uzokwenzelana. And kunamandla emthandazweni mawuthandaza ngoba uthi ngizoba nefellowship naye. Ngithandaza ngoba ngiyamthanda. Litheni iBhayibheli lithe kwabamthandayo hayi kwabakhuleka kuye. Kwabamthandayo ngoba yena usithande ekuqala nathi ke kumele senze njani. So when there is an exchange of love konke kusebenzela okuhle. Lento engikufundisa yona ngiyacela hamba uyiapply. Angithi ngikhuluma ngento engiyibonile. Angushereli theory yase Bible school. Mthandi. Ngisho thandaza ngoba uthi angizile ngoba ngizocela imoto.
ngine-longing for you. Ngine-longing yokubanjwa ngezakhe izandla. Ngine-longing yokuphathwa umusa wakho. Before ngifike ngizocela kunento ebalekile ngoba umhlaba sewundlula, imisebenzi singasekho, imoto nemizi singasekho, ngizobe ngihleli kuwe ingunaphakade. So ke ngingakafiki lapho awungizwise lento. Umuntu othandaza such prayers bacela kancane but izinto ihlale izenzeka bengacelanga. Uzobona uNkulunkulu is seeking uthando kuwe. Zingaki izinto akwenzela zona wazi kahle ukuthi ngendlela engibhede ngayo kule season bengakudeserve lokho. But one cry from you to him, Baba remember me, ngiyakudinga lokho. uNkulunkulu avela respond. Akarespondiswa ukuthi uthandazile, urespondiswa ukuthi uluvumelile uthando lwakhe lumhole mase kuza kuwe. Bekuyini ke na ukuthi ulivumele uthando olukuwe lukhole mase kuza kuye nalokho akufunayo ngempilo yakho. Ngicela siphinde sicule lento ebhalwe la 1 2 3 go. Let love lead. Let love lead. Uzobona le stress onaso ubuyithocharisha wena. Wena ohambile ongena ku-oven kaSathane wathi ngiyasha ngisize moya ongcwele. And God is saying wena ohambe waya lapho bese ngeke isidingo. And uyibona bengiphapha kahle. Ngiphapha. Lokhu ke bekungekho umoya ongcwele uyaqathaza. Ukuba self-centered uzokubhala phansi. Ukuba self-centered kuphazamisa uthando. Ngoba uthando alukho self-centered. Uthando luyicabangeli. Anytime umuntu eba self-centered, umuntu eyicabangela yena, eyibeka yena phambili, uthando liyaphazamiseka. Umuntu mayeyibeka yena phambili. Ileli vesi lika Sathane kule generation esiphila kuyo, put yourself first. Mawuzolibheka leli vesi lika Sathane lisebenza kubantu ababroken vele. It brings comfort kumuntu obroken. No purpose yakhe uyafeel ukuthi istakile, and leli vesi lisebenza kakhulu kubantu abathanda ukublame abanye abantu for things that are not coming right. Bese kuthiwa ingenxa yale mbongolo, ingenxa yalenja, sisi kusuka namhlanje obafo kusuka namhlanje put yourself first. From the pits of hell, the mighty name of Jesus Christ, from the pits of hell. Ngapha uNkulunkulu ushinto ehlukile. Uthe bekana abantu phambili. Put the interest of others first. Hawu ngithi khona bazoxebuka kusale 12. Azalwane, I've seen God in my life. Abangayifakaza leyo abantu abafika during dark ages. Ngisashanga isihluthu. Gqoka ibhantshi le-brown. Izolo mangiphuma la ngiphethwe ikhanda lingihlabe ngifika. Namhlanje it's much better but likhona. Mangifika endlini sengizolala ngiya ku YouTube ngiyobuka intshumayelo yaSunday. Angithi nami mangiqeda kushumayela mangifika endlini ngihlala phansi. Mangiqeda ukubuka itime alarm bese nami ke ngena kweyasedomain ngifunde nami ngithatha ama notes. Abanye bacabanga ukuthi obangishumayela nje okunye ngikuzwa ngempela. Ngimase ngihleli phansi apha endlini sengibuka iTV ku YouTube bese ke kuyasho ukuthi okay nami ngithi nami ngithi yey ngibona istranger lese ngisibuka la angisazi ubani lo.
yabo. So izolo ngiyabuka ingqondo yami siya reverse ngibuyela back ko 2013. Amhapesi 20 uma ufuna umuntu ongaziyo nangu 20 benokhatide lapha 2012 ngiyahlehla. Usethi lo muntu kimi buku ukuthi umusa wami from being a young boy to becoming a young man. Right there on the spot ngezwe ukuthi ishise emehlweni ngiphethe ngavele ngayicisha iTV and angithandazanga sengilala. Ngahamba nelizwe lithi buku umusa wami from being a young boy to becoming a young man. Mina ngeke ngikhohle bazalwane. Ubizo lifike ngina 24 23 24 ngizoshaya u40 manje. I'm turning 40 in the next 2 years or in a year, because this year December I'm turning 38 or 39 angisazi kahle. Yes. From the age of 23, 22. Usungangibalela ukuthi mingaki iminyaka. But each and every day I'm seeing God. Seasons, in and out of seasons, ngiphekwa, ngihleshulwa. I've seen the faithfulness of God. So that's why I'm saying it, whatever I share with you la in the pulpit, it's not a theory from a Bible school. Part of what I'm teaching la izinto engiyibonile ngihamba noThixo closely. Angafiki lapho kumele ngifike khona. But lokho esengihambile, there is something I need to share with you. Asisho sithi let love lead. Vumela uthando lukhole. Abantu abaholwa uthando likaNkulunkulu, they don't face defeat, even in the face of defeat. Kuyezwakala bazalwane? Abantu abaholwa uthando likaNkulunkulu abahluleki ngisho ama circumstances ethi abahluleki. Uthando likaNkulunkulu liyamnqaba umthakatho ukuthi abe ne upper hand phezukwempilo yakho. Kumbalo umhlabeli lothi ngapha nangapha njengalulwandle uthando lwenkosi oyoyoyo. Lo waqala lengoma wayebuku Israel wela wathi lolu bonda lamanzi olalume ngapha nangapha lalinjengothando likaThixo luhaqo Israel welo lwandle olubomvu. Awusho ukuthi love is the greatest. Love is the greatest bazalwane. Awuphinde usho ukuthi love always wins. Angaze ngibone uthando luhluliwe. Angaze. Lungavela sengathi lu weak. Lungavela sengathi sometimes luyamelana nama emotions akho ngenxa yesimo kuso. But lusuke luze ngesihle. Love always wins. Love always wins. Ngicela ungipha u1 Corinthians 13. Love always wins. So qala ku verse 1. Love always wins. Awu siyabonga. Nakya. 1 Corinthians 13 verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Noma ngikhuluma ngolimi lani bazalwane? Lezingelosi. Ngishanga lezi limi oyitshethi lokhu uxoxa noThixo ngqo. But uma uthando
ya uma uthando lungekho kunenkinga. Verse 2. Noma nginokuprofetha, mighty Jesus, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Isho ukuthi love is the greatest. Yes, love is the greatest. Verse 3. Noma ngingabela abampofu konke nginakho, lento ebengisho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando akungisizi ngalutho. Love is the greatest. Love always wins. Let love lead. Uthando liyakufundisa ukuthi there is nothing wrong. If there is anything wrong, there is something wrong within you. Fana njengomuntu okhubekayo. Ukukhubeka kuyakutshela khona umkhuhlane okuwe, hayi ukuthi lento eshiwo yi wrong. Uthando sets you free. Bangcwele. Uyibhale lento. And ngiyacela kusasa mawusuzwa indlala ubuyele kulama note wafunda uthandaze. Uthando liberates. Uthando akusilo uma lungakhululi. Uthando, it sets you free from the opinion of others. Uthando, so that you don't get offended. Uthando liyakufundisa ukuthi if ever someone speaks something ill towards you, hayi ngoba kunenkinga kuwe, usuke veza umkhuhlane kuye. Kodwa wena waqala walimala ngenxa ento eshiwo lo muntu, kusho ukuthi nobabili ninomkhuhlane. But love sets you free. Thando liyakhulula. Ngoba uthando uzokufundisa ukuthi awung exercise ngoba ulindele something from lo muntu owenza kuye. Ukwenza ngoba you chose to. Love is a decision. I choose to love you. Yeah. Yabo nje bonga namhla usuzoshada wayibona le ntombi yathi ngikuthanda ngoba baleka. Baleka ngoba mhla waba underperformance kulezi zinto othandelwa zona. Lo mshado uphelile. Umuntu umthanda ngoba you choose to love that person. Uthando luthande bumnyameni kungenalutho. Luthande until ivele into. Amen. Uthi ke lo baba noma ngingabela abampofu yabona, that is giving.